Lona ke eniubona la umlomo womuntu lo njengoba ke enibona lapha ke ulimi lo leyana nginamazinyo njalo njalo. Kuthiwa ke lo muntu uguliswe yi-drink ayithenge ke esitolo ke sabokufika. Ake sikufundele lolu daba njengoba ke silithola lapha ke kuyisixeshana esisithola ke kuyisolezwe. Lana ke kuthiwa ke ulimi leli lomfana ophuze i-drink wagula ke lapha ke njengoba nibona isithombe sisichazile. Umndeni ke kuthiwa ufuna ke athathelwe izinyathelo ke okufika onesitolo ke osizweni lapha eNewcastle. Kulandela ke ukuphenduka ke kulimi ke lomfana lube mnyama eqeda ke kuphuza i-drink ke emnyama okwaziwa ukuthi ke ikhiqizwa lapha ke inkampani ke yase USA ehlonishwayo ke emhlabeni. Kushuthi ke ngamanye amazwi ke leyo drink assume nje singathi ke i-Coca-Cola. Kulesi sigameko esenzeke lapha ngolwesibili kugule ke umgilwa uThokozane Mugwena ona 17 iminyaka waphuthunyiswa khona ke esibhedlela. Kuthiwa ke unini omncane ubuhle Mchunu noma ke ubuhle Mchunu uthe umgilwa uthenge i-drink esitolo ke esokufika maqede ke wayiphuza waseke esethi ukudla kancane. Lapha ke uma siqhubeka nalolu daba luthi ke uthe emva kwaloko ke uqaphele ukuthi ke ulimi lwakhe lushintsha umbala ngamanye amazwi liyashintsha luba mnyama. Uthe kudlule isikhathi lwavele lwaba mnyama kakhulu kunakuqala ulimi ngamanye amazwi liyadayeka maqede ke umgilwa wazibhonqa ejuqwa isona ke isisu. Uthe ke bamphuthumise esibhedlela lapho ke afike walaliswa khona. Uthe bakhathazekile kakhulu ngesitolo ke esidayisele umgilwa i-drink lapha yana ke ekuyiyona emkhulisile. Udalelwe ukuthi ke nakuba ke uma siqhubeka nalo lolu daba nganza kwethu kuthiwa ke udalula ukuthi ke nakuba umnikazi wesitolo ke enazo ke ezinye izitolo ke ezindala ke eNewcastle kodwa ke lesi okuthenge kuso ke umgilwa sinezinyanga ke noma ke sinezinyanga ke eziyisithupha kuphela ke sivuliwe. Uveze nokuthi ke ukhona omunye ke owesilisa osanda ke kukhala ngokuthi ke udayiselwe ke isinkwa esesonakele. Uma siqhubeka nalo lolu daba emasontweni ke ambalwa adlule kwasuka umsindo kukhalwa ke lapha ke ngokufa nangokugula ke kwezingane ke ezidle lapha ke izinto ezahlukahlukene ezisuke zizithenge kuzona lezi izitolo zabokufika. Uthe likhona icala ke abalivulile emaphoyiseni wathi ke lezi zigameko ke bezibikwa ezindaweni ke lapha ke ezahlukahlukene njengoba ke kade kwenzeka ezweni lonke. Nomengameli uCyril Ramaphosa uze wakhuluma ke nesizwe ke ngalokho ethi ke zonke izipaza aziqale ke phansi ke zibhaliswe ke kabusha ke komasipala. uRamaphosa ke wathi lokhu kwenzelwa ke ukuthi ke kubhekwe ukuthi ke zikufanele yini ukudayisela abantu ke izimpahla ke noma ke abantu ke lezi izitolo noma ke lezi impahla ezidayiselwa abantu kufanelekile ukuthi badayiselwe zona. Maphoyisa ke lapha ke abengakayiphenduli ke imibuzo ayithunyelwe ke kahle ke nomnikazi ke waso isitolo ke akakatholakala noma ke akatholakalanga ukuthi ke aphawule ngalo lolu daba. Uma ke kukhona kodwa nganza kwethu ke ofisa ukuphawula ngalo lolu daba uyongibhalela la noma ke ucomment la ku section ngezansi. Ungakhohlwa ke usubscribe uphinde ke ulike yona le video. Danko.